Hlale ngimangala ukuthi uJesu wayengasho ngathi siwushukela womhlaba. Oh Jesu, awusho ngani Jesu ukuthi niwushukela womhlaba? The first metaphor of the church is the salt. You are the salt of the earth. Hawu bathandekayo, kwathi angikhulume mfundisi uMthembu. Nezintombi ezisonta nesikhonza nazo ungathi zingoshukela. Ziyadliwa lezi. Awungakhuluma madoda. Ngeke futhi ngixolise. Awu. Ubona ngengane nje ingacaci makukhonzwa yinhlabelela. Vula umlomo hlabele. Bheka abantu uhlabele. Uthi inhlabe. Phakamisa izandla. Ushukela iyadliwa. Adliwa lento. Adliwa lento. Oh bafana bayidlise esontweni, bayidlise ekhabetheni. Jesu. Kunabafana abayincoma ngamantombazana akholwayo. Athi ngibambe intombazane efaka ama high heels Sunday. Mina sikhonza nawe nje uyabanjwa wena. Ngisho kuwe msukubheka phansi ngibheke. Ushukela ukabi usawoti. Ushukela. Sinezinsizwa nazo ezingoshukela. Ushukela bo brother. Ushukela bo bhuti. Ubrother shukela. Umnandi nje ubhuti omnandi. Mnandi nje bhuti mnandi. Mnandi wazi mnandi webhuti. Wamnandi ubhuti. Wamnandi brother. Ushukela kabhuti. Ngithi ushukela kabhuti. Awuthi ngikhulume nje into elihlaza othe umuntu omusha ayitshete kushawo 2 ekuseni angabulali ubulalo wabantu ena kakhulu mina abanye obrother ushukela kabhuti aze niphila kuliphi izulu leli elingenayo inkanuko aze niphila kuliphi izulu la inkanuko zingekho khona webobhuti nosisi abangoshukela Jesu azange asho siwushukela umhlaba wathi siwusawoti insizwa nje kufanele ibe usawoti intombi nje kufanele ibe usawoti nomama abe usawoti nobaba abe usawoti usawoti abe nje usawoti usawoti angabi ushukela yini lekwenza uthanda ube ushukela yini lekwenza uxege ekukholweni ushukela awuwona usawoti iBhayibheli encwadini yezaga lithi umuntu angaphatha yini umlilo angathatha yini amalahle awabeke esifubeni sakhe angashi na asiphume siye phandle phela siyo experiment ukuthi ungawathatha yini amalahle wabeke esifubeni sakho lezo ngubo oyigqokile isale zinjalo na usala unjalo lo mdlalo ke nikudlalayo unjalo kube beke bekudayisa lesi TV ngeke ithengweke bingeke ithengwe bekuzolokhu ukuthenga le ama metaphors. This is another metaphor of the church. We are the salt of the nation.